Sanibonani bakwethu, nginibingelele. Ngithe ake ngilokhuze namhlanje. Ke nginikhombise uhla lezitolo okuyizona esizokwazi ukuthi silokhuze sisize abantu abasuke bethanda ukuyothenga kuzona, noma sisize ama-customer, noma ukufaka ama-customer kulezi zitolo, noma ngingabeka kanjani ukugenerator more wama-customer kulezi zitolo. So uPure Spring njengoba esunguliwe, ngizokuchaza nje lokho. Usungulelwe ukuthi whatever into eyibusiness elisunguliwe noma ibhizinisi eli-existayo noma eliranayo, kube ukuthi abantu abasuke bezofuna iproduct bebe baningi. Ileyo nto, ukuze abantu bebe baningi lapho ngeke eze umuntu engayiphethe imali. Cishe siyakwazi lokho. Angeke umuntu eze kwa-Ackermans azothenga kwa-Ackermans imali engayiphethe. Angeke umuntu eze Food Lovers ezothenga eFood Lovers imali engayiphethe. Ngeke eze eCambridge ezokwenza igrosa imali engayiphethe. Ngeke eze eWoolworths azothenga ijacket yasebusika imali engayiphethe. Right? uPure Spring uhlelele ukuthi wonke ama-customer ethande ukuvakashela amabhizinisi, wonke ama-customer ekwazi futhi ukuthi abuyelwe imali yawo. Lolo uhlelo lukaPure Spring analo each and every day, sohlala sixoxa ngalo. So la cishe mawuzobuka ilokhuzana uzobuka lapha i-scrolling i-list yamabhizinisi akhona, right? Uzonothisa ukuthi njengamanje sisafake amabhizinisi ezokudla. Ukudla kubalulekile bafowethu. Sase silandelanisa ngamabhizinisi ezeyingubo, Woolworths, KitKat Cash and Carry, Jumbo Cash and Carry, Delvan Cash and Carry, Macro, Game, Mr Price, Pep Store, Ackermans, Jetty, Edgars. Lama stores noma lama business iwona esifuna ukuthi kungene a lot of customers. Ukuze kungene a lot of customers, i-product ayilutho ngaphandle kwe-support kokuthi usupporte i-customer umuntu ozothenga lapha. So ngokocwaningo lukaPure Spring kwabonakala ukuthi noma umuntu ezothenga kodwa ayikho iplan ethile acatshangelwe ngayo ukuthi le mali azothenga ngayo yiphi indlela yokuthi ekwazi ukuthi ehlale enayo. Kahle kahle emhlabeni alukho uhlelo njengalona, sibeke nje kanjalo. Uhlelo likhona lokuthi wena hamba uyosebenza ukuze wenze imali, yenza ibhizinisi ukuze wenze imali. On the other side, awekho ama-techniques athile enziwe noma uhlelo oluthile olwenziwe oluzolinkwa nebhizinisi ukuze kugenerate-ke imali. Alukho total. Kuphela thola imali, sebenza imali wena, yenza ibhizinisi, letha ama-customer abantu bathenge, uzothola imali. So lamabhizinisi if ama-customer engekho awalutho. So customer first. Kubalulekile ukuthi when it comes into a business, cabanga nge-customer ukuthi i-support ekulona ingakanani, i-support ekulona. Ungacabangi nge-product yakho wena kuphela. Ucabange ngama-sales ozowakhipha. Lawo ma-sales ozowakhipha per month ayizeleze if i-customer lingezi. So thina siwuPure Spring siye ezimpandeni zebhizinisi. Izimpande zebhizinisi ukuthi siye straight ephaketheni le-customer. Kube ukuthi lento ayikhipha ephaketheni eyothenga i-product yiphi indlela okumele engabe ibuya ngayo noma ihlale iba khona. Ithi mihambile iphinde ibuye futhi. Simple. So
once wayimaster lapho wonke lamabhizinisi azophakama. Wonke lamabhizinisi if kungena ama-customer awu-1000 per month, kupossible ukuthi kungena ama-customer awu-2000 per month, 3000 per month. Ngenxa yokuthi uPuwa Spring uhambe ezimpandeni zebhizinisi phansi lapho abantu bengaboni khona. Ngoba ziningi izinto ezisi-engageayo emqondweni wethu ezikhona ezenzakalayo. Sigcine singenaso even nanesikhathi sokucabanga wonke lama-techniques uPuwa Spring afike nawo. So njengoba sivezela amabhizinisi anjengalana, engizokusho ngicela ulalele kahle. If unebhizinisi lakho ufuna ukuthi lipublishwe kanjena, uzokwazi ukuthi ukwenze lokho. Uzokwazi ukuthi ukwenze lokho. Lizopublish ibhizinisi lakho kanjena, usho futhi ukuthi yini oyikhiqizayo ebhizinisini lakho. Right? Sizoba nalo uhlelo la si-advertise khona ngamabhizinisi and sikhulume futhi ngeproduct ukuthi iproduct yakho kahle kahle ibhizinisi lakho liphethe yipi iproduct. Yini iadvantage yaleyo product? Inabuphi ubuhle wena mawuyithatha? Uyabo? Yiziphi izinto okumele uyiqaphele noma ezinobuhle uma uyithathile? Mapha ama-advantage? Yiziphi izinto ongamele uzenze ukuze leyo product leyo uyisebenzise ngendlela ephephile e-right? Business lakho asilibone lihamba lapha kwamanye amabhizinisi akhona. Singashawa abantu abangaphandle sithi abantu bezizwe. Yabo? Abaveza amabhizinisi kanje. But nelakho ibhizinisi asilibone nelogo yalo lapha yana. Woza neproduct yakho, shona ukuthi ukhiqizani. Ngabe udayisa inkukhu, asiyibone inkukhu ihamba namachwele lapha. Asiyibone inkukhu ineqhudi logo yakho. Yabo? Sisho ukuthi uThembi lapha yana kwahlabisa kusiphi isigodi uneyinkuku ayidayisayo ezinhle ngendlela eyisimanga, ama-price akhe aweve emahle kakhulu ngendlela eyisimangaliso. Uyabo? Abantu sebeyafika lapho. So uPuwa Spring uyeza-ke lapho kwezoku-advertise. So wena into ozobuyenza uzothi wena ngalesi sikhathi ufaka isicelo, let's say ufake isicelo wena ufuna ukuya kwa Save More, ufuna ukuthatha nje just ikhombo khona ispecial sakwa Save More senyanga yekhombo ebiza 650. When uyazi ukuthi uzo-apply kwa Puwa Spring ukuze ukwazi ukuthola leyo khombo leyo. Yabo? Noma ke let's say vele uzo-apply ulinde leso sikhathi. Sokuthi ngaleso sikhathi usuyabheka ispecial esikhona ngoba phela kuyalindwa kwa Puwa Spring. Lokho kulinda kwakho ukulanda kwakho amandla. Ngenhlanhla ke bawethu sinaso istrategy esisikhiphe izolo sokuthi cha mawungafuna ukulinda lo 45 days wena phakathi nendawo ungakwazi ukuthi kube khona amanye ama products ozolokhu uwa request nje. Sokuthi ufake isicelo wena kwa Puwa Spring uthola ukuthi wena isonto nesonto wena kungena iproduct ulanda iproduct usuyathenga wena every week. Ngeni product ngeni imali kungeni product la ushaya inyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Buza ukuthi ngani ngalesikhathi usufikelwe iproduct yakho usuyitholile, obviously isigaba esilandelayo kubuya imali yakho back. Yini ke eyenzakalayo lapho na? Impilo ikhona. Status sakho siyohlala siya phambili. Into eyenziwa uPuwa Spring uzama ukuvala le gap. Yayibona le cable tight dangerous empilweni zethu. Mangithi cable tight angazi lento ukuthi ngayilinganisa nani. Ngicela abantu beyothenga icable tight. Uyibone uma uyivalela uyibophe umuno, ubone ukuthi uma uyivalela uzoyiqaqa kalula yini na. Noma ukutshela umuntu ozokulokhuza uhlanganise ingalo zo2 bese uyayifaka leyo cable tight. Bayayazi cable tight abesilisa. Plastic cable tight uyibona ukuthi izohlehla yini uyozoyisike.
So isystem ekhona yokuthi sithenge ama-product ayisifavor thina. Akulula lokhu ukubona. Once imali wayikhipha kunzima ukuthi ibuye. Yini ngithi kunzima ukuthi ibuye? Ingenxa yokuthi uma usuyikhiphile vele kumele uhambe uyoyisebenza. Nakho kubunzima. Ngesikhathi uyoyisebenza isikhaftini njalo ngosuku uze kuphela 30 days. Imali yokugibela njalo ngosuku uze kuyophela u30 days bese kuma ukuthola le mali. Mawusumayinaza zonke lezi zinto oyichithile ekugcineni uthola amasenti. At the same time once wayithenga iproduct uzophinda futhi uqale icycle phansi. Bafowethu kuyoze kube nesiphila impilo enjengaleyo. Kahle kahle kumele ngabe kahle kahle le system enjengalena kaPoor Spring kade yabakhona. Ukuze impilo iye phambili akufanele la esispenda khona kube nzima ukuthi imali siphinde siyithole ibuye kuthina futhi. So uPoor Spring uvala igap enjengaleyo ukuthi akuthi lokhu okukhiphile kuphinde kube neability yokuthi kubuye futhi kube nendlela ethile yokuthi kubuye. Simple. Once wanqoba lapho mfowethu ngisho abe kuthiwa usebenzi ngisho akuthiwa uhlele ekhaya kodwa ngenxa yokuthi usuku ungaphansi kwaleyo system imali yohlala unayo ngaso sonke isikhathi. Ukudla kuyohlale kukhona ngaso sonke isikhathi. Ilento esiculayo. Ayikho futhi enye into ewumlingo, ayikho futhi into eyisimanga. Kodwa sithi abantu asishumayele bayi-understand lento ingene emthanjeni. Ukuletha iwebsite ukuthi abaphathi bethu belethe iwebsite kuyizeleze if ungekho educated ngesystem kaPoor Spring. Poor Spring ukhonele ukuthi sishintshe indlela okuphilwa ngayo kahle kahle. Sishintsha indlela okuphilwa ngayo ngoba indlela okuphilwa ngayo yokuspenda imali istrategy sakhona asisizuzisi thina. Once sayivala leyo gap, guess what? Osomabhizinisi abasafufusayo, amabhizinisi abo azokhula ngendlela eyisimanga dramatically ngenxa yokuthi vele istructure sesystem sokuflowa kwemali sesifavor thina. Sifavor i-customer, sifavor i-client, sifavor i-business. Once lamakhathepila akwazi ukuthi asotheke ngoPoor Spring zonke impilo zethu ziyohlala ngaso sonke isikhathi zibheka phambili. Sisazoyishumayela kakhulu lento ingene emthanjeni. Number 2, abantu abasuke bakha ekhaya, mhlambe wakha indlu yakho, mhlambe ukhanda indlu nje enkulu, indlu enihlala kuyona ayikho enough, ayikho esimene esi-right bazokwazi ukuthi basizakale futhi. Leyo ndlu uyoze uyiqede definitely. Ngiyazi mina ukuthi secret yini. Wena as long mawulandele wena osuke ukutsheliwe kwaPoor Spring. Number 1, mawuzothenga usemente ka1000 10. Uqala uapply kwaPoor Spring. Uzogcwalisa iform ka1000. Udeposita leyo mali kwaPoor Spring ka1000. Ulinda u45 days. Makuphela u45 days hamba uye esitolo ehardware la othenge khona ucement. Uzoya ehardware uzofika khona neID yakho ngoba usukukhokhela. Uzobe usukhokhelwe usuzothatha izinto ngevoucher. Noma usuzothatha lezo zinto vele seyikhokhelwe straight lapho kwi-account. Zonke izitolo njengoba nizibona sisazoba nama details abo kodwa abaphathi bethu into abayishilo kube ukuthi akumele sivele sigagamele silokhuze nje kubona directly. Ake siqale ngempela siqedele uhlelo lwethu sifundise imiphakathi ngokuthi uPoor Spring usebenza kanjani. Luyeza uhlelo la sizokwenza khona ama deals nezitolo. Luyeza lolo hlelo akuyona into kufanele siyitatazelele njengamanje. Ngoba sinohlelo lwethu
angeke singene ohlelweni lwezitolo singasazi nanokuthi zaqala nini njengoba zirana nje zisebenza ngaphansi kwaluphi uhlelo. Asingeni thina lapha. Esingene kukhona yilo muntu ozothenga. Lo muntu ozothenga uyena obalulekile. Isitolo sibalulekile. Kodwa lo muntu ozothenga uyena mlungu, uyena muntu obaluleke ngaphezulu kwesitolo. Isitolo asilutho ngaphandle kwalo muntu. Isitolo asilutho ngaphandle kwecustomer. Icustomer ilona elibalulekile kuqala. First. Musucabanga wena ngokuthi vele uzocabanga ngokwebhizinisi lakho ukuthi uzolenzela ini. Bheka emuva lapho lithola khona imali ukuthi njengoba lithola le mali elizothenga ngayo ukuze lihlale likwazi ukubuya esitolo. Yiphi indlela scientific and mathematically and systematically ezobenza ukuthi behlale beza esitolo ukuze be forever. Ngeke silokhu sinanasa lento sibhekane. Angikhathali ukuthi ngisho ngabe kuthiwa uyasebenza wenza in, but not that i-customer always liyohlala libalulekile. Yabo? Ngisho ngabe kuthiwa uyasebenza wenza in, kodwa ubohlale wazi ukuthi enqondo ukusho bohlale wazi ukuthi wonke lamabhizinisi owabona eflow kanje uyohlale ngaso sonke isikhathi wavakashela. At the same time uthi wavakashela ngaphansi kwesystem endala la once wayifaka imali hambile phinde uyithole leyo lokhuza uyozoqala phansi futhi uyoyisebenza. Thola ukuthi uzohambisa u5000 mhlawumbe uyozofika phesheya exchange $1. Ake senzeke ukuthi lento irotate. Uyabo? Irotate. Leyo mali othenge ngayo iphinde ibuyele kuwena back. Uthi uthanda ungathandi. Cela ukukutshela lapho yilapho ozozwa khona ukuthi mawuzalwa kabusha ususemhlabeni manje vele wawufisa ukuthi ube kuwona. No matter ukuthi mhlambe awusebenzi noma uyasebenza. Ngisho kuthiwa usebenzi ubone futhi impilo yakho iqhubekela phambili, ishona phambili ngakho lokho okuncane. Uyabona? Once wakuspenda wazi ukuthi vele leyo mali izobuya. Yabo? Right, ngizophendula umbuzo khona abathena kungenzeka yini uPoor Spring mhlambe aqalise ngezinto nje ezincane ngoba khona abafuna ukutesta. Abafuna ukutesta ukuthi lento isebenza kanjani. Yes, i-answer ithi yes. Zikhona inhlelo enjengalezo futhi ngokwabaphathi bethu abasitshele khona kube ukuthi into ebalulekile lapho ukuthi fanele sazi ukuthi khona izinto eziyisidingo endlini zansuku zonke. So abantu bazofundiswa ke lapho kumbe imphakathi izofundiswa ukuthi uma kuwukuthi wena every day uhlala uthenga isinkwa, yiphi indlela ozofundiswa ngayo ke manje ukuthi at least mhlambe let's say mhlambe uhlala uthenga isinkwa, ngizokwenza nje ngizothatha at least noma insuku ezu7 esontweni uhlala uthenga isinkwa, let's say isinkwa su20 njengoba su20 usithenga 7 days, therefore kulo 7 days 7 times 2 14 which is 140. Kuzosukela lapho ke ku140 ukuthi okay uyazi yini ngenxa ukuthi wena uhlala uthenga isinkwa njalo ngosuku ukuze lo 140 omele izinkwa ezu7 uhlala ubuya kuwena, ikuphi okumele ukwenze na? Siyeza izifundo zalapha, iyeza incazelo yalapha. Lana sizamani na? Sizama ukuthi even ngisho kuthiwa ngabe kuthiwa ingane ithenga usweet, size sifinyelele enganeni ithenga usweet into encane. Uyabo? Encane. Kube khona indlela esystematic ezoqalisa lo muntu aqale lapha kwaPoor Spring and then abuyelwe imali yakhe. Ngisho kuthiwa ingane ithenge izinto zika5 leyo mali yayo ibuye, siyeza futhi lapha. Kodwa sithe ake siqale ngalezi zinto eziphathekayo abantu abazaziyo nokuyizinto eziwukhiye okuyizona ezenza ukuthi impilo ibe nzima ngoba bafowethu
isystem esingaphansi kwayo yokurotate noma la si exchange khona ngikhokha ngithola iproduct ayikho right. Sifundisiwe thina lokho kwaPoor Spring, abaphathi bethu basifundisiwe lento ngathi mangihleli phansi ngicabanga kuma training eswenziswayo ngabona ukuthi no bafowethu ngeke. So le system yakwaPoor Spring ngenye indlela iyoze iyoshaya even kuma companies amakhulu kuzo lezi inkampani lezi. For instance makuthiwa uCambridge unesitoko afuna ukusenza, let's say unesitoko afuna ukusenza sika 300,000, ukuze lo 300,000 wakhona ubuye kumele enze njani na? Simple lento. Naye uzongena ngaphansi kohlelo lo esilichazayo ukuthi wenza njani mawufuna ukuthi ubuyelwe imali yakho. Makuthiwa ifirm ethile, let's say ifirm ekhiqiza idof or two plate, kune material abayi-order, mhlambe ba-order lokhu okungama switch, ba-order ama cable ukuze kuhlangane istove, ama plug akhona, ibona iplug lo iplug odongweni, mhlambe baya-order enkampanini ethile. So njengoba ikhiqiza idof ukuze yonke le material ehlanganisa istove u2 plate babuyelwe imali yabo, ikuphi okumele bakwenze na? Very easy. Sizofika lapho. Yilapho sobona khona ukuthi uPoor Spring ubaluleke kangakanani. Njengoba efikile, njengoba esunguliwe waregister in South Africa, uze nayiphi ivalue kuwena as a customer, ngoba mawungenayo imali ngeke ungene kulezi ayitolo mfowethu. Uyamagina ukuthi kungani isikhathi esiningi wonke umuntu egcineni ehlale engenamali. Ingenxa ye-system vele esizalelwe kuyona, esizalwe isebenza. Kudala kunendlela ebekwenziwa ngayo ma-exchange. Indlela yoku-exchange kudala ibingafani nalena njengamanje. Kudala boku-exchange ngokuthi mina manginobhontshisi ngithanda amakinati, kwamkhize bazonginikeza amakinati, mina ngibanikeza ubhontshisi ngoba bona bathanda ubhontshisi. Kwaya ngokuya zashintsha lezo ndlela, zahamba zashintsha njengamanje currently siphila ngaphansi kwale system. Tshela mina ukuthi ikuphi esikbenefitayo na. So uPoor Spring uthe mayilanda lowo mlando kwatholakala ukuthi no, khona something okumele silwenze all powerful noluzo surprise wonke umuntu ekwazi ukuthi abuyelwe imali yakhe mayithatha iproduct. Lokho mawulandelile wakufunda wakunderstanda, yilapho sobona khona ukuthi impilo yakho ibaluleke kangakanani. Yilapho sobona khona ukuthi since lokhu landele uhlelo njengalolu, impilo yakho ayisoze yafana nasekuqaleni. Nawe futhi uyakwazi ukutshela izihlobo nabangani. Yabo? uPoor Spring awukhethileke, awukhethe bala as long mawumuntu uunderstand. Njengamanje besisachaza ngesizulu, kodwa abaphathi bethu njengamanje basasitelele ukuthi manje sishintshe sipresent ngeEnglish. Sizofaka isiZulu neEnglish. Uyabo? Uma seqashwe abanye futhi abazokwazi ukuthi bapresent bachaze ngoPoor Spring, bazokwazi ukuthi bapresent ngezinye ilimi. Kodwa for now kuseyizulu neEnglish ngoba iEnglish ifaka wonke umuntu. Right? So lolu hlelo lolu lusaqale lapha in South Africa. Lusazohamba luye kwezinye indawo kumazwekazi angaphansi kweAfrica. Kodwa njengamanje alukakafinyeleli lapho. Ngoba njengamanje kusadilwa needucation. Ngizothanda ukuthi ngiyibambe lapho bakwethu ngokwanamhlanje. Ngicela ukuthi makuwukuthi unembuzo, thatha isikhathi sakho. Siku R66 eGingdlovu enumber 55. Mawuthi nje uzokwehla eziphambanweni uzokwazi ukuthi uze kwi-office lethu lokuqala, nokuwukuthi lapho
i-office lethu sisene office elilodwa nokuyindawo esizosebenzela kuyona ehlelelwe umphakathi. Right? Uzokwazi ukuthi usizakale lapho. So i-website ngicabanga ukuthi ayikazi ukuphuma njengamanje ngoba ziningi izinto ezisenziwayo cishe mhlawumbe kusasela inyanga ukuthi iphume ngoba ziningi izinto ezisazofakwa khona nokuqinisekisa nje ukuthi yonke into isohlelweni isebenza ngendlela oyiyona ngoba sisahambisa amaphepha kwezinye izindawo kanjalo masithunywa ke bakwethu siyazi siyathunywa thina ngoba phela egcineni kufanele nathi sikwazi ukuthi sihole. Masithunywa nje kumele sihambe ngempela sihambe. So ngaleyo ndlela sizithunywa ke thina lana zakwaPuwa Spring sithunyiwe ngoba egcineni kwakho konke kufanele nathi silale sidlile uyabona. So yingakho isikhathi esiningi sesiqikekela ukuthi sikhuluma okuyikho futhi sikhulume nokuzokwenzeka. Majina ke lapha kule list oyibonayo usazobona nama companies ezimoto alikho ibhizinisi esingeze ukukhuluma ngalo lapha yana. Alikho ibhizinisi esingeze ukukhuluma ngalo lapha ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi ama customer angena imini nobusuku. Yebo ebusuku kusuke kuvaliwe kodwa sifuna ukuqinisekisa ukuthi ipercent lama customer elingenayo liyanyuka alishoni phansi. Once imphakathi ya understanda ipower kaPuwa Spring uzobona ama customer azobe engena ezitolo. Ngicela ukuthi sibheje ubani ofuna sibheje imali lapha. Uzobona ngiyazi ukuthi ngikushiso yini lokho ingenxa yesikhathi nane structure nokubuka injula nama benefit kaPuwa Spring ngawe ngokuthi ukwazi ukuthi ubuyelwe imali yakho osuke uthenge ngayo. That's it. Ngicela ukuthi ngiyibambe lapho. Mawunombuzo ngicela uye kwibio yami ukwazi ukuthi uchecke uWhatsApp number. WhatsApp ngizokwazi futhi ukuthi ngikuphendule. Noma enye into thatha nje isikhathi sakho. Ungajaha ukuhamba kakhulu kule khuzana. TikTok wena kumnandi nje ukubuka uyabona nje kuyi-free mode. Thatha isikhathi sakho hamba kuma comments. Uma comments commenta lapho une right buza umbuzo wakho ubaluleke ngaphezulu kwazo zonke izinto. Lapha bakwethu kuneplan umuntu osuke ebuzile sizokwazi ukuthi siphinde senze ivideo yakho. Kudepend ukuthi umbuzo wakhe unesisindo esingakanani uzoqala uhlaziye and then bese kwenziwa ivideo. Akuve kubalulekile that is why sithi nje imibuzo yenu ibalulekile kakhulu. Buya mhlawumbe makuukuthi uyaphuma kule video buya ngelisinye isikhathi futhi uze kuma comment uthathe isikhathi sakho ubuze ngoba ukubuza kwakho inesikhathi uzokwazi ukuthi usizakale. Ngizothanda ukuthi ngiyibambe lapho ngicela ukunifisela usuku oluhle. Ngizocela nje ukuthi ngomkhulu umusa nane request nesicelo ngicela ukuthi bakwethu si like. Bengiyengizwe lento ngibuka ama video beyisho cha bengikwenza kakhulu. Ingenxa ukuthi ngakunderstanda ukulike ukuthi kusho ukuthini. Lokho kusuke kusho ukuthi into esuke ikhulunywa inevalue uyibonile ukuthi ibaluleke kangakanani. Abantu isikhathi esiningi bayayijomba indaba ka like uthola ukuthi kubuka abantu mhlambe about 300 kodwa kuzo like abantu about 2. Kuphoqe lokho ukuphoqe nje ngamabomu ukwenze. Uyabona? Cabangela abanye abantu even nawe qobo lwakho ukukwenza kwakho lokho kuzokulethela ivalue ngoba uzodinga usizo kuthini. Kakhulu. Uzokwazi futhi nokusiza abanye ekuthenini abakwa TikTok bekwazi ukusirecognize njengabantu abaletha ama content right ngoba silethe izinto zomphakathi ezizobenefitisa imiphakathi ehlukahlukene. Ngicela ukuyibamba lapho bakwethu ngokosuku lwanamhlanje ngiyabonga kakhulu.